Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke. La khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Ntshatshatsha uTshatshatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhojo. Uyangizwa? Angikuzwa kahle mina. Amakhehla lawa akomalume ofuza. Yeah. Umdumo uzala umama. Umdumo azalwe uThumbula Ntshatshatsha. Hey man. Ngishabosi balo liyabashisa. Awusuka nini man? uTshatshatsha azalwe uPheshe. Koyinyanga enkulu. Yeah. Enkulu enzima. Ela kumina. Yeah. Ungaboni mina ngingayona inyanga. Nazo. Kodwa ngiyinyanga emanzini. Akhona lamanje. Uyabona akhona lamanje. Hayi ngizwa kahle. uPheshe azalwe uMaguyane. Ekwakuyisigwilike leso. Naye futhi wayeyinyanga. Yeah. uMaguyane azalwe uVaphi. Yeah. uVaphi azalwe uNokhojo. Angazi ke kuqhubeka kuyale. Sungani. Emazweni akithi owaqala ezokuthutha. Unqobo omkhulu. Maguyane. Yeah. Ngenkabi. Kuyinkulu malanga. Esuka emakhaya ebophela inkabi ezala eThekwini. Ezolanda impuphu la eMtateni. Hey man. Ayithathe adelive koKokstad ngenkabi. Hey. Wezwa lonto umbukelo wempunga yesintu ngenkabi. Ngenkabi mnewethu. Awayijulile impela. Awayijulile kakhulu. Wayijulile impela mnewethu kodwa phela kuyabonakala kuthiwa ukhamba lifuza imbizi. Awuze. Ukhamba lifuza imbizi. Akona kunjalo. Yeah. Wona mfuthu amakhehla amakhulu lawa awakofuze wonke lamakhehla. Yeah. Asikubingelele mgqilazi. Ngiyabingelela mnewethu, ngiyabingelela nduna kaNdaba. Ngibingelele nje nababukeli bonke, nabathandi nabalandeli bempunga isintu TV. Yeah. Lo bingelelayo we umgqilazi abathakathi. Wabagqilaza sebefungile ngemithi nangenhliziyo ukuthi akukho luse lomlungela. Kodwa lapha kaManjalo labo malume bakhe lathoka sibona. Awusuka amadoda. Yeah, inkunzi le eyahlula izimfamona. Sebefunge bagomela newethu. Ake sinqamule lapho. Asinqamule. Yeah. Umfanekiso oqoshiwe odlule umgqilazi. Kunento oyibalulile. Umkhucululi. Yeah. Wabalula nokuthi kuyagqonywa. Umbukelo wempunga yesintu usale nombuzo. Ngikubone lokho ngokuthi nami ngisale nombuzo. Yeah. Ngifise ukumazi umkhucululi ukuthi mangifika mhlawumbe kumgqilazi abathakathi uzonginika isijumbana. Yeah. Engizohamba naso ngoqhumo. Kunomuntu umgqilazi abathakathi abona kukhona omunye oza kwethu la unesiwasho ngaphandle sibhaliwe kuthiwa uqhuma 20 minutes. Yeah. Uzomnika lo muntu umkhucululi uthi akayoqhuma. Aqhume mhlambe 3 minutes aphume. Kwenzeka ngifuna ukuthi usithathe usibeke ngalomkhucululi umgqilazi. Uyabona? Yeah. Usitshele ukuthi kuhamba kanjani mhlambe umuntu umnika isijumbana ahamba ayoqhuma noma kwenzeka kanjani ngoba ngikuzwile moyibalula ukuthi yibhavu leli. Yeah. Uyabona? Ngasala nombuzo ukuthi lenzeka kanjani. Yeah. Uyabona? Umuntu melithola ulithola kanjani? Lisebenza umsebenzi imuni ngoba sikhulume ngalo ngokuqina kanti wabuye wathinta nenhlanhla ukuthi uma uwumuntu ofuna into yenhlanhla awukwazi ukuthi uyithola into yenhlanhla kukhona ukungcola okukuwena lo muntu unike nimfake kumkhucululi waphinda futhi wathi
uma nizomqinisa umuntu nimfaka umkhucululi Yeah. wabe sedideka umbukeli nami ngadideka ukuthi kanti uyini lo mkhucululi ayi nduna kaNdaba yabona mina wethu mesichaza kabanzi noma sithi ukuchaza nje kancane ngomkhucululi umkhucululi ke ibhavu mina wethu esifike sathi ke mesihamba sikhulisa ulwazi njengoba kade singekho nje ulwazi ke oluthinta ke ukulekelela abantu noma ulwazi labantu abadala so kwakhona izinto eziningi esizifunda ngendlela kwakuthi ke amakhehla aseyatomula lawami ke akathi metomula mase iqambela igama njengoba wazi nje lapha ekhaya ukuthi ngineziwasho engayiqandiswe ikhehla ngingakaze ngithwase ndawo ngingakaze ngilekelele umuntu mhlawumbe into zabantu abadala ezihlukene ka10 kube u11 amanzi nje nawo athe ukujula ulimeswanika umuntu kube khona la mlekelela khona so ke nakula lolu lwazi ade sihamba silifunda endleleni noma empandeni abebesithumela ukuthi siyoyidla kuthe mekuhlangana ke konke sesiphindela ekhaya nezikhwama zabo base beba negama abaliqokayo ukuthi la ekhaya kuzoba nezibhavu elukuthi elizohlanganisa lo 1 no 2 no 3 no 4 bese lenza u5 no 6 no 7 empilweni yomuntu okusho ukuthi leli bhavu umkhucululi isigezo esiqala ngase ekhaya ufika uqala ugeze kuyima ungena esifuthweni ugeza kuphi ugezela khona ekhaya ngoba phela yonke into yenzeka ekhaya so mase kufaka kulesi sigezo uyageza mase sikufaka kulamabhavu I mean kulezi ifutho ezihlukahlukene ezenza izinto zokuthi empilweni yakho umne wethu kunabantu othola ukuthi njengoba sike sayithinta ukuthi kunabantu ade bevakasha emakhaya ku December so babuya sebebuya nezinto mhlambe ezingalungile abangazi ukuthi bambathiswe zona empilweni zabo omunye uthola ukuthi ugcine lahlekelwe impahla yokugqoka mhlambe yangaphansi wagcine ngayitholanga esemakhaya evakashile kanti leyo mpahla ithathwa abantu abathize abangalungile bafuna ukwenza izinto ezimbi ngempilo yakhe ngoba sebezwile ukuthi kunempumelelo ethize azobhekana nayo so kunabantu umne wethu othola ukuthi wapha umuntu imali emakhaya etshela ukuthi upha umama noma ugogo imali yedrink kanti useyona yena kazi leyo mali yathathwa yahamba yayolunjwa uzothi mebheka yena ngoba esebenza nje ehola abona imali lokuphelela nje esandleni lokuphelela bonethi kodwa ekade right uthola ukuthi wapha leyo gogo lo 50 rand noma lo 100 kwaqala lapha inkinga yayibona indaba so kodwa kukona konke ibhavu lamkhucululi liqale ekuthenini isiqale sikubheke lapha ekhaya kuze mase kusebenza singavele sisebenza into esingayazi yabona sithi noma sikusebenza sikutshela ukuthi kuno 1 no 2 no 3 empilweni yakho ozohamba ukunika inkinga kodwa ngoba usiyongena lapha kulela bhavu lezo zinto ezoqaqela yabona okade kwenzekile okubi kuwena sekuzokwazi ukuthi kusuka angithi ngoba phela ngeke umuntu avela afike usuyamqala uyamsebenza engazi ukuthi usetshenzwana so ufuna ukumqala phansi umuntu umchazele ukuthi kuno 1 no 2 no 3 ovelayo la kodwa ngoba usiyongena lapha yana ke izofika ikhucululeke lonto ingakho leli bhavu kuthiwa umkhucululi ngoba umbathiswa isilwane liyakwazi ukusuka leli mpundane uvaliwe lezo zinto ziyakwazi ukuqaqela yabona isichitha yonke lento enjalo yabona awunako ukuthula mhlambe umama wasekhaya mhlambe emzini awunako ukuthula yabona iyakwazi ukuthi isuse bonke lobo bumnyama nokuthi khona izifungo ezenziwe ukuthi la ekhaya ingxabano ingapheli lezo zinto zonke ziyakwazi ukuqaqela manje mne wethu ubalulela ukuthi okokuqala kuba isigezo omunye uzofuna ukwazi ukuthi isigaba esilandelayo sona senziwela kuphi ngoba ukugeza lokuqala isigaba sesibili ukuqhuma konke kwenzekela la ekhaya konke mne wethu mase kuthi esokugcina sesizokufaka inhlanga senziwela emfuleni njengoba phela simbathiswe lamandla amali thina yonke into esiyenzayo ekugcineni ifuneke siwafake nawo ngobani iyona into esimbathiswe yona le yabona umuntu lapha sesiyomhlambulula okugcina ke sesiyomfaka lezi zinto esomfaka zona egazini lakhe it's either into ezivikelo noma mhlawumbe into ezenhlanhla kodwa sekhucululiwe mhlawumbe mgqilaze mongabalula nje kafishane
umuntu obukele njengamanje uyayizwa ichaza yonke lento mhlambe onjani umuntu ongathi uma eqala esukuma eza kuwena mhlambe onjani umuntu odinga ukuthi awuthole lo mkhucululi mongabalwe mhlambe izinto eziyinkinga ukuthi umuntu onje uyadinga ukuthi umkhucululi amthole umuntu onje uyadinga ukuthi umkhucululi amthole nduna kaNdaba yabona ndokokuqala kunabantu othola ukuthi banezichitho umkhucululi lo muntu awudinga kunomuntu ongahleli kahle emzini wakhe noma emzini la eganele khona noma kunendoda engahleli kahle emzini wayo uyayibona ngoba phela kuyenzeka kuyivice versa kubi njalo abantu besifazana abahleli bengahleli kuyenzeka nendoda ingahlali kahle emzini wayo kodwa uthola ukuthi ayikwazi ukuphimisela ngoba iyindoda ifela ngaphakathi so abantu abakanjalo mnethu bawudinga umkhucululi kunabantu mnewethu abanyuselwe ama promotion emsebenzini ekade kwesinye isigaba usenyuselwe kwesinye so lo muntu vele uzofika lapha afika ajikelwa abantu naba kade bebangani bakhe abanye bemkhonzile kodwa ngenxa ukuthi sekukhona lesikhundla sitholile esingaphezulu kwesabo bese leyo nto imdalela ubutha bamsebenzisele izinto ezingalungile lo muntu awudinga umkhucululi kunomuntu mnethu othenga imoto entsha wahamba yovakasha emakhaya akazi ukuthi imoto ifike yenziwani lapha naye wambathiswani lo muntu uyamdinga umkhucululi ngoba ekugcineni umkhucululi uhamba nezinto ezizivikelo zokuthi ukwazi ukuqina nanokuthi ungabe umuntu ontekenteke phakathi kwabanye abantu okwenhlanhla ke mnewethu usuke singakukhuluma lokho usesesigodlweni kodwa engikubone kubalekile kubantu ngezinto ezithe zenzeka umuntu engekho ezemkhulumo ngibone kubalekile mnewethu ukuthi umuntu akaqikelele impilo yakhe kunjalo ungagijimela izinto zenhlanhla ushiya impilo yakho ngemumva ngoba ukukhanda isisekelo kwimpilo yakho okusho ukuthi lapho umuntu usuke uyikhathalele ngempela impilo yakho esikakhulukazi uma usumzali nje unabantwana ngisho noma ungayena kumzali kodwa uma umzali kukhona mhlawumbe ingane yakhe ade ifunda imatric yathola ibhasari angithi yabona eyakamakhelwane ayitholanga sisukile ingqabano yakho kunjalo lengane ungayithumeli le evarsity ingenaso isisekelo noma izivikelo empilweni yazo ngoba bangayigadla ngisho ikhona le kovarsity ingekho ngisho la ekhaya ijike iphazamiseke ezifundweni zayo kukanjalo mhlambe mglazi khona umuntu la ozobuka inkinga yakhe osuyibalulile akasadingi nokuthi azafinyelele kuwena umtshela ukuthi udinga umkhucululi sevele wazibona yena ukuthi uyawudinga umkhucululi lo muntu mhlambe mgqilazi yini ekufanele ukuthi ayilungise uma ezoza kuwena ufuna aphathe ingubo okugquma noma kufuna aphathe uplastic mina ngigquma ngoplastic ngigquma ngengubo umuntu ongakaza gquma ngoplastic akakaza gquma agquna ngoplastic yabona uma ungayazi plastic ungazi imbokodo wazilutho manje ngifuna ukubuza umnewethu ukuthi izini mhlambe kufanele ukuthi azilungise ngoba khona mhlambe uzozibona umfanele vela fika athi ngizofuna lebhavu leli uyabona yini kufanele ayilungise ukuze ezothi efika angajiki uyabona afike ngempela kube ukuthi uyasetshenzwa mnewethu ngokuthi nathi sithe mesibheka sabona ukuthi kuyinsuku ezinzima lezi za January kodwa ke sake sasihlala phansi sibuka ukuthi abantu bangasizakala kanjani ngoba abantu mnewethu ibona abafuneke bababaza umsebenzi wakho kungabo wena oyibabazayo sase sithi ke abantu ababuke amandla omkhulu mhlawumbe ukuthi akhona ngempela yini noma wekho bayibonele bona ngoba thina sesibonile so manje ke sase siba nokuthi mnewethu abantu ake sibenzele umusa ukuthi umuntu sifake ibhavu lamkhucululi bese sisekela nempilo yakhe ngalendlela esizoyisekela ngayo thina engeke ngithande mhlawumbe ukuthi sikubalule okunye ukuthi ku1 no2 no3 ngoba kunalabantu abanye abangadingakali kulento esizoyenza mnewethu uyabona kanti ngoba phela abantu abafana emhlabeni uthola ukuthi abantu umuntu uzenzela izinto zakhe engalungile mesezwa ukuthi hey nali ithuba uyayibona into endala so manje leli thuba anti selizolimaza
labantu abaningi angithi uyabona into enjalo. So manje sidinga la abantu abazaziyo ukuthi empilweni yabo bami kanjani. Thina sisebenza ngendlela eqondile ke lapha ekhaya lethu, sifuna abantu abaqondile. La sifunela mhlawumbe umuntu owuthisha ozaziyo ukuthi unenkinga emsebenzini, umuntu mhlawumbe ongathini mhlawumbe one store. Yabona wazi obona ukuthi isitolo sakhe asisafana sekuqaleni. Umuntu mhlawumbe ingane esikole ethize mhlawumbe isiye varsity kade iqedela umatric. Yabona abantu abakanjalo mnewethu abaziyo ukuthi impilo yabo ayiphazamiseke ndawo. So esimene sikanjalo kwemnewethu umuntu seke sithi akaphathe ikhandlela elibovu. Phathe ikhandlela elibovu nephakethele inaliti bese phathe okapu mnawethu. Ngoba manje kuyojulwa lapho ukuthi aphathe ikhandlela elibovu aphathe inaliti aphathe okapu. Ngoba kahle kahle leli igama mnewethu elithi mgqilaze abathakathi akufuneke liloke lijabulisa mina, kufanele lijabulise noma umuntu oseceleni asho ukuthi hayi le ndoda ngiyayazi umgqilazi ngempela le akafosi ngaleli gama lakho yabona into enjalo. So manje umuntu usemkhandela into azoyibona ukuthi ngempela lento le iyofike iyenze lento engiyifunayo. Yabona indaba mhlambe ke mgqilazi sesizophetha entweni mhlawumbe umuntu avela afike nje ephethe into zokugqoka lezi zakhe kuphela noma kukhona okunye okufunakalayo. Mnewethu umuntu uyayifikela egqokela into zakhe ngoba lapha ekhaya sinawo ngathi amabhayi ngoba iwona asebenza kakhulu. Umuntu mesimfaka efuthweni impahla zike zethu kuhlala eceleni ngesikhashana. Mhlambe ke mase ukuthi ke angakuphatha esandleni ngoba le mase uqala nje lo msebenzi kungekho mhlambe loluzwelo noma lokuhlala phansi sixoxe nomkhulu ukuthi mhlambe abantu singabenzela kanjani umusa liyayela la ko 7,500 kunjani mesokuqala nje kumkhucululi size siyokuphetha mhlambe sikufake lezi inhlanga lezi esoyisona sikufaka leyo ndamo yabona imfiso yokuthi ukwazi ukuthi lento uyisenze nasegazini lakho yayibona into enjalo. So kuyela la ko 7,500 sima ukuthi price nje engahlalelanga phansi nomkhulu. Kodwa ngesizathu sokuthi ke uJanuary abantu baxayekile and esikufisayo ukuthi sikhulise igama singalikhulisa thina ngomlomo nasey'nkundleni zokuxhumana kodwa likhuliswa abantu ngemisebenzi esiyenze kubona. Omkhulu bathi umuntu angaphatha nje 2,000 kuphela 2,000 rand. So futhi kunesikali sabantu abazosetshenzwa la akukona ukuthi sosebenza bonke abantu kunesikali njengoba kubhaliswa nje mnewethu igama ulibhalisela ngo-1,000 rand inkulungwane okusho ukuthi lo munye 1,000 ufika nawe esigodlweni usuzosetshenzwa usuphethe i-POP islip leso mhlawumbe udeposit ngasemali bese sikunika i-date ngalesikhathi ubhalisela igama sikunika ne-date yokuthi ngosuku lokuthi uzofika ngalo ngoba kahle kahle inhloso ithi noma omkhulu bathi lapha akufuneki kufika abantu sebebaningi sebegcwele icebo ngoba sithi abantu sobabhalisa sibanika ama date ngoba ngosuku sobe sisebenza abantu abawu5 kuphela ngoba kujuliwe la mnewethu labantu abawu5 mhlawumbe mesibaqale kuseni ngaze kushona ilanga boba u5 so manje ngakho ungafuni ke senze isiqina sigcine sesitatazela abantu bagcine seberobheka kanti sifuna ukuthi noma umuntu ephume ekhaya aphume ezizwe ukuthi hayi ikhona lento egazini lami hayi afele siyiphethe umgqilaze abathakathi buke lophu ngayesintu uyabona le nombolo lokho ezivela ezakho umnewethu umgqilaze abathakathi uma kuukuthi uyalifuna usizo mayelana nale nkulumo ayikhulumayo ayibeka umgqilaze muthinte kuzona inombolo imininingwane eminingi uzobe usuyithola utholakala lapha umgqilazi umuntu umefuna ukuya la utholakala khona uhamba kanjani isiphi stop yazofika ehlike kusona uma esehlikile umuzwa kini kayihlo okanye kamkhulu wakho ubizwa ngokuthi kabani unale igama umuzwa kayihlo hayi mnewethu ngokweqiniso nje la umuzi wekhehla ubhungane umuzi kamkhulu unalo igama ubani igama lawo ubhungane ikhehla la komalume lokhokho wami kwakomalume ubani igama lomuzi omakhele wona ayi lapha yabona kuloya muzi ke mnewethu izinto zakhona yithe ukujula kodwa ezinye asingayivezi la kubabukeli awutshela umuntu mhlambe osebenzisa inkombandlela okuwukuthi
isiphi okonje ukubalulile kulomfanekiso oqoshe odlule okuthi umuntu osebenzisa inkombandlela akashayele wena ukuze umnikeze indawo kuyona bese ikwazi ukumkhombela indlela kunjalo mnewethu ogibela wena uhamba kanjani ogibela mnewethu uyagibela lapha ama taxi emva kwase Cambridge uCambridge oseduzane neChina Mall eyasho eThekwini so lapho uzofika acela ama taxi emagabheni bayamkhombisa usetshela udriver ukuthi ucela mshiye erank emagabheni mefika khona usefika eshaya ucingo imoto siyasuka ekhaya siyomlanda ezansi kwabangenazo imoto mnewethu. Asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshe. Ngiyacela uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga.